Emakhaya enyangeni yothando ngithi ake ngibuye namhlanje sike sibamba amaphupho ezithandani noma akhuluma ngalo uthando njengoba sibhekene nayo inyanga le yethandani. Uma-ke kuwukuthi uyaphupha umuntu othandana naye niyaxabana niyahlukana ephuphweni, lokho kusuke kuyibi-ke elibi, kusuke kubika kona ukuthi kukhona iy'mfamona abantu abangafuni ukuthi balibone uthando lwenu luphokophela liya phambili, bafuna ukunibona nihlukana. Uma kuwukuthi uyaphupha lana umuntu othandana naye kuwukuthi uyakuphekela noma kukhona okuthile akwenzela kona okwasendlini, lokho kusuke kubika kona ukuthi lo muntu unemizwa yokuthi uyafisa ukukunakekela, unemizwa efudumele, ufuna ukukunikeza imfudumalo yekhaya. Uma kuwukuthi uphupha umuntu othandana naye kuwukuthi uhleli uyakubuka akakhulumi noma kuwukuthi uyambona ephuphweni kodwa anikhulumi, lokho kusuke kusho nje ukuthi wena uhlala usemcabangweni yakhe, uwumuntu ohlala kucabange. Uma kuwukuthi uyaphupha lana ubona umuntu othandana naye ekuwashela, nalokho kusafana ukuthi unemizwa yokufuna ukukunikeza imfudumelo, ufuna ukukunakekela. Uma kuwukuthi uphupha lana umuntu othandana naye ukushayela ucingo, nikhuluma ocingweni naye, lokho kusuke kuyibiko lokuthi ukuxhumana kwenu noma uthando lwenu lujule kakhulu, luthintana kwelikamoya. Akugcini ngokuthandana nina kodwa kuthandana nezidalwa enihamba nazo, uthando lwenu lujulile. Uma kuwukuthi uyakufonela umphuphe kufonela kodwa ucingo ungakwazi ukulibamba, lokho kusuke kusho kona ukuthi ukuxhumana kwenu kuzohamba kube nehixihixi, kube nemazembezembe, kube khona lapho ningaxhumani kahle ngokomoya. Uma kuwukuthi-ke uphupha kuwukuthi uyakufonela ucingo lumane licime, lokho kusuke kusho ukuthi anixhumene nhlobo ngokomoya, nigcina ngokuxhumana ngokwenyama kodwa ngokomoya akukho. Siyathokoza kakhulu-ke emakhaya, siyathemba ukuthi kukhona lapho ekukhanya khona. Sithi sifisa nje kukhanye ngisho isezimweni zothando. Makhosini.